Ngibingelela ababukeli igama uMartin Kamkhize, host ama-video e-Gate to Kids. Sisashuthwa yilo ikhaya elihle media. Kunoshintsho oluncane olwenzekile. Ekuqaleni ekupheleni kwama-video ethu bekuvele imininingwane yethu e-Gate to Kids mawufuna ukuxhumana nathi kanye nekhaya elihle media studio. Njengamanje uma kuqala ividiyo sekuvela kuqala imininingwane yethu. Uma ufuna imininingwane yethu izovela eqaleni kwevidiyo. Onke amavidiyo sesiwakhipha manje kanjani. Namuhla sinebhumu elincane lizoyisholo ukuthi lize ngani lana angifuni ukuchaza kakhulu. Mfowethu ngicela uzazise babukeli ubani wakiphi. Ngiyabonga ithuba. Ngibingelele babukeli, ngibingelele nakubantu esinabo lapha e-studio. Igama uMzomuhle waKamkhize, known as uStikiliki, ucula i-hip hop, ngiyarapper, ngiyatrapper under i-Rush Fam crew esemagcekane. Sibonga mhlabazela. Cwaba mhlambe ngoba uchaza ukuthi sisemakhaya, kusemakhaya emagcekane, umuntu ongazi kusemakhaya emagcekane. Mhlambe abantu abaningi lolo hlobo lomculo abalu-understand yikho mhlambe bengathathi serious. Abakhulanga ngalo. Mhlambe uwenza ukuthi abantu begcine mhlambe bene-understanda kwi-crafting. Awuhlahle indlela Cwaba, yini i-hip hop? I-hip hop i-genre njengamanye ama-genre, but then yona isebenzisa ama-rhymes, punchlines, alliterations and everything esicabangayo uma ufuna into ibe mnandi. Siyanandisa but umlando wayo uthi yayisetshenziswa abantu bakudala to express their feelings, whether i-joy, culture, fashion or whatever results they may be. Okay Cwaba, abantu sebezokwazi ukuthi yini le hip hop. Manga ngaya kumbuzo olandelayo Khabazela. Uthando lomculo uqale kanjani? Uthando lomculo laqala ngisalalela Oliver Ross, Lewis Hamilton, Mariah Carey, ngisizwa ubaba nakhona. Ngangitshela ukuthi lezi ngoma ezimnandi ezazi isingisi nani kodwa-ke hamba ngathanda Eminem, Tupac kwaya ko-MT. Ngiqale ngilalela ngaphandle, ngijwayele ukuya komakhelwane ngidlala o-MTV Base, Channel O ngoba izinto engangenazo ekhaya. So ngangithola intokozo nje impela mangisuke ngizwa uhlobo lwe-hip hop liqala emsakazweni. Okay. Mhlambe-ke ekuthandeni komculo usuchazile ukuthi uqale kanjani. Uqale nini-ke ukucula wena and yini ekwenza ukuthi ukhethe le genre okuthiwa i-hip hop? Ngiqale ngo-2023 bafo ukucula. Bengingakaze ngitshela futhi ukuthi ngiyabe ngicule kodwa a fellow friend once said bowufike nje e-studio uzame nje ukuthi thathi nangempela kwenzeka. Ngakhetha i-hip hop because iyona genre ngicabanga ukuthi ngi-understanda kunawo wonke amanye akhona. Okay, so wathi usufika uthi thathi vele yenzeka lento. Wathi benginapho zeyile kanti sonke lesikhathi beyiyekele into ikhona kimi ngoba phela uma uveza ukuthi no ithanda likhambisa uculo. Masithi salalela indlela oqale ngayo. Ithanda usho ukuthi iqale ekhaya but ubungazi ukuthi wena uzoyenza. Then waqala wathanda umculo, then wahamba uvakasha ubuka o-MTV uye o-Channel O. Then uma usufikayo ngo-2023 usuthi umuntu udlula siyabuya le ukuthi okay kanti lokhu ngiyebuka amakholana mina ngingayenza. Okay mfethu adlule sekumbuzo landelayo. Mhlambe as an artist kakhulukazi kule genre emakhaya iziphi inkinga obhekana nazo kakhulu? Abantu basemakhaya bayi-understand i-hip hop
ngiyazi nathi singama-artist e-hip hop asiyidlala indima ukubachazela kangcono ukubakhombisa kangcono ukuthi iyini i-hip hop, kodwa indawo esikuzo zazi nje lento eyodwa, either ikwaito hip hop, ikwaito piano, maskandi noma yini, konke nje lokho okunye bayakwazi khona, kodwa lokhu kwazi ukuthi okwesingisi nani siyayiblame nami, kodwa-ke ya siba nalawo ma-challenges singamaningi i-artist nje. Challenge Khabazela, mhlampe benza umculo wakho umanejela yonke lento. Ngishawa i-studio time i-equipment, angikwazi ukuba se-studio everyday ngiyi-commit fully to music, because even if ngiba khona everyday ngiba khona nani nephimbo kuphela. Yes, ngakwenza efonini nani, but I do need i-equipment, I do need i-studio suitable for music ukuze nami ngiproduce into ezothanda abantu Quality. futhi. Mfethu, ubuhle nge-crafting noma nge-craft yakho owe-hip hop ikuphi? Anginawo umthetho we-craft yami, ngiyenza into esuke ithi angiyenze, kuyazenzakalela kumina, so ngiba nama-ground rules nje ukuthi okay, mase ngila angili, mase ngila ngile, kodwa nje I just let it all go with the flow, ngisho ngasawu kanjani. Abantu abathinteka ngomculo wakho, Abantu bayasizakala umculo wami, because bakhona abantu esebengithintile ukuthi hawu wena uyacula ungasho ngani, wena hawu manje indaba ungaspithi kanje, indaba ungenzi kanje, and then ngiyarealize ukuthi okay, abantu bayibona lento even though nami ngakayinikeli ngale ndlela ekumele ngiyinikele ngayo, or ngiyaphush ngale ndlela ekumele ngiphushe ngayo, but the fact that bakhona abantu abayirealize leyo nami iyangigqugquzela kakhulu. ngoba usuchazele Khabazela ukuthi sihlala emakhaya and uhlobo lejanda okulo asilazi sisi kahle, mhlambe ikuphi okungenza mhlambe kubusteke noma unike abantu ulwazi begcine sikwazi uku-understand le genre yakho khona sokwazi ukuthi si-support ikwazi ukuthi mhlambe nabasemva kwakho bekwa abanalo uthando bekwazi ukuyenza ngoba bayibona nami sephumelele ngenxa yale genre. Ikuphi izinto mhlambe umphakathi ozama ukuthi uvezele wona ngale genre si-understand? As much as siyitshela ukuthi i-hip hop yaphesheya weyamangisi weyegebengu, bona bale phesheya bazi ukuthi eyethu thina ngapha ithina mvelaphi yayo i-hip hop, because i-hip hop evolved from i-poetry. Yeah, i-hip hop evolved from i-poetry, indlela yoku-expressa izinto osuke uyibona uyifila through music, through rhymes, through punchlines, yabona nje. Cha ngeke uzokuzwa. So okusho ukuthi abantu basemphakathini kumele beqale betshengise ukuthi umbona imboni usabona umuntu we-hip hop ukuthi uyibeka ngesinye isikhathi esiningi, kodwa sibe khona abakwazi ukuyicula ngani ngolimi lwethu, kodwa kusukele embongeni khona mhlawumbe bazokwazi kangcono. Okay, umbuzo olandelayo. Uma kuthiwa Khabazela kunabantu la mhlawumbe ba-5 bayacula i-hip hop ngoba nawo ucula uyafuna ukuvela, umuntu othi ngifuna oyedwa, uma ucabanga engakuthathelani laba abanye ethathekele yini ohluke ngayo kunamanye ama-artist e-hip hop? Mina anginawo umthetho we-craft yami, kuyimanje ngathatha i-mic ngithi yangibhora ngoba ngikwazi ukuyibamba. That's hip hop, that's how I live as an artist. Ngiphila sona is hip hop uma ukuthi leyo nto ivelile lento engishoyo, so ngiyayi-enjoya lento engiyenzayo, ngiyayithanda, ngiyafisa ukuthi ingithande back nayo, ngikwazi ukuthi nabanye abantu beyithande ngale ndlela engiyithanda ngayo. Emiyalezayo uyibona ukuphi nomculo? Ngibona ngine-recording label enkulu kodwa ezobe inabantu basemakhaya kuphela. Ngiyazi mhlawumbe abafowethu basemalokishini ngaba ngathi ngiyabachazela abafowethu ngikhule khona namalokishini, kodwa
Kuthe mangifika emakhaya ngabona ukuthi okay izinto eziningi asizazi noma futhi sizazi awazi ukuthi uzoyithatha uzosuka nayo la uyiseko. So ngifuna ukuba yileyo nto leyo because maningi kakhulu ama-artist endaweni zasemakhaya kodwa abakwazi ukuveza ithalente. Amathalente kaningi emakhaya, maningi emakhaya amathalente. And usuke ungazi uhlala khona emakhaya. Uma ungazi sihlala khona emakhaya bazokwazi kanjani abanye. So ungakusize kakhulu uma uzokwenza into mhlambe ezodabula abanye abantu. Mfethu mhlambe ukululeka omunye umuntu naye othi ufuna uqala umculo and uvalelise kubabuyili ungathini. Umuntu ufuna ukuqala ukucula ukuthi nami ngangazi ukuthi ngingacula. So nawe awunayo isho noma unayo isho kodwa futhi awukayithembi ukuthi ungakwazi ukwenza lokho. Okwakho ukuthatha nje iqathu uthathe imic and hop. Kabazethu siyabonga mfethu ukuthi ufikile. Mhlawumbe ungayishiye zakho zokuxhumana makhona abantu abafunayo ukuthi unandise noma mhlawumbe uzokuthanda ngoba ekugcineni ususohluza ushiya imicu yakho. Awukwazi ukuthi uyazizi futhi ngabe sikhohlisa abantu ezweni ungayishili le ukuthi icraft yami lena ikanje. Mhlawumbe Kabazethu usuvalelisi awushiye ukuthi ungaxhumana kanjani nabantu. Ngitholakala kanje ku Facebook uStikiligi, IG or Instagram soy Stikiligi, soy or Spanish uchaza ukuthi I am Stikiligi. Then X Stikiligi, WhatsApp ngine number engisebenzisayo 069 199 2277 069 199 2277. Ngine channel washout. Sibonga mfethu. Umfethu uzosipha icece lakhe ngaseqedile video. Sayibala ivideo namuhla sibonga mfethu nokuqhumezela intsha ukuthi ilokhu ifikile izoveza amakhono abo. Tetu Kids NPO, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Until next week. Take off straight to the moon. Papi, la baba. I just wanna live long, but I know it's a dream. Baya piga, abatwa. Yazo umhlaba yesingo kodwa ngiphosekile. Lento iqale mina, vele hambe ngene. Kaze ngolunganeni cause I'm feeling kinda sick. Zalo yoze ngishiye, hambe yami impilo, besa ngishiye next. Hey, would you take me to hell? Here comes the skips on my pot. We on the way, we don't care no makia go pack. Pass on the corner for days. Ngashia pass on my puza befunu fast. Keep on my lessons to lazy sakasa makuma le hit go su umupa. Nigga, I'm humble and crazy. These niggas are sleeping. I kiss go papa my beside. Life is a test. If you pray then I'm setting you piss. Lena impilo lalela. Fuck what they fake, I just share what I face. A bit, the rest I shall piss. The stress, it's coming in rigs. Skimmers to cover my face. Them haters gon' wanna pay grips. Remember that time I was quiet for long. I was facing them demons and nobody knows. Thought I'm alone, I reach out to God. For me a bro, sa vele sa talk. Vele ngiyakhola nogogo ngimkhohlwa. Back to the people we sharing is bomb. Danke ngiyabuka ngisavele ngesipho. Vele ngixolele but ngeke ngikhohlwe. Papi, la baba. I just wanna live long but I know it's a dream. Baya piga abatwa. Yazo umhlaba yesingo kodwa ngiphosekile. Lento iqale mina
Penny humping, kaze golunganini cause I'm feeling kinda sick. Zalo using shit, yami big, besa shit next. Then would you take me to hell?